Indaba endala imphica abadala, ngiyaphica phica. Ekujuleni kwenhliziyo imizwa isize yabola, ibuna nje ayiwuhambisanga umlayezo ekhanda kuyosusa inkumbulo. Ngikhumbuzeni ze ngingaphinde ngimcabange nokumcabanga. Ngiyavuma, uthando luyisipho esingandele bani, isibani esivutha kangcono manibambisene, okombani lufika kanye, alishayi kabili endaweni eyodwa. Ngakho ke inhliziyo yami yamukela ukumuka kwemizwa, intendele iwe enkundleni. Pho ngingubani-ke mina ozophikisa inhliziyo uma isithi sikhathele ukuthanda? Ngoba ngike ngathanda, manje ikhahlele ngamanga nenkohliso okuvela lona owangithembisa ukungithanda kuze kube sekugcineni kwempilo. Ekujuleni kwenhliziyo imizwa isize yabola. Ngizamile, nibonile kwanhlangazimuka nomoya, bangihleka banomona beloya, bengibuka ngiyiluma ilumela le ndaba, bathi cha, iwe ngobongo. Ingakho ke manje ngithi sophinde ngivumelele neyami inhliziyo ibithunjwe imizwa iyozeneka komunye futhi ongenanhloso yokungithanda ngokwanele ngendlela efanele. Kanti kungani thina sikhuleka sihluleka thina ukukhombiswa uthando kulaba abasithanda ngokweqiniso, siye lapho uthando luncengwa khona? Baqinisile ke ngampela mabethi ahlanzela abangenamabhodwe, ngoba ukube banawo amabhodwe ngabe sincinda isijile isijingi kulabo bheseni bezinhliziyo ezinganeliseki. Okubuhlungu ukuthi kubuhlungu ke ukususa inhliziyo lapho ikade sijwayele khona. Ingakho uma bekhohlisana bethi amanzi ayama lapho ama khona ngaphambilini, esema isibili, isibindi esingaka sokukhohlwa ukuthi yokungapheli kuyahlola. Ekujuleni kwenhliziyo imizwa isize yabola. Cha, yena ngiyamthanda, kodwa ke ngiyayivumela inhliziyo yami imdedele, yize ngiyizwa imizwa yami ukuthi iyahlaba ngale ngane hlezi nogagala, ukuthi kubuhlungu ukuthanda umuntu kwesinye isikhathi ongazithandi kwayena, ugcine ulahlekelwa ubuwena ngenkathi ezithola yena ngawo. Ngakho ke kulokhu ngiyala, imbuzi ilele phekwezinyane, ucu kalingane emqaleni. Sengikhethe namhlanje ukuthutha lapho inhliziyo yakhe yabeka khona inxiwa. Usizani ke ukuphahleka indlu ewayo, umnikazi wayo engaboni umngozi bayo? Njengenyoni iyasithutha idleke uma ike yabona umabona bulawe edlalela eduze kwalapho eyakhela khona. Nami ke sengophenduka ijuba, sewumane bangicuthe phambili, hleze bengangicuthi phambili likhuluphale ijuba. Ngakho-ke inhliziyo yami vumela imizwa yemuke kwathando, mina sengemuka. Sasho sakhala isalukazi sasempophomeni, saphakamisa isandla somnxele, sathi, "Mzukulu, manake manje igulale endlebe kaligcwale manje. Awukwazi ukukhutshwa yitshe elilodwa kabili emini, mntakadlamini."